Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu versus Uthando Nes'thembu Mpumelelo noLwandle, a first son Mayeni, the first son Mkhulu. So kunento esho Mpumelelo ku Izingane Zesthembu ukuthi yena noTirelo balindele umfana. So ngoba uqala umfana kuyena inkosana yakhe. Ngicela ngenza ukuthi ngizwe kahle nabanye futhi abangezwe kahle bechazeleke. Lapha yakuthanda Nes'thembu kunenye episode laba bomseleku enza khona umcimbi kumndeni wakaMseleku uphelele ngokucabanga kwethu. Kulo mcimbi wathi ufuna umndeni wazane. Waphinde-ke wathi uLwandle noMpumelelo banama-roles anjani kumndeni wakubo or ekhaya. Wase athi-ke uLwandle uyingane kaMamkhulu, i-first son kaMamkhulu, lokho kumenza ukuthi abe yinkosana. Washo-ke wathi ukube uLwandle akekho ngabe uMpumelelo oyinkosana. uMpumelelo mdala ukunoLwandle ngendlela abazaleka ngayo, kodwa uLwandle okaMamkhulu noMamkhulu abantwana bakhe bathole sebeshadile. uMayeni ube i-girlfriend before uMacele kubaba uMseleko. So umbuzo wami uthi uMpumelelo uthini kahle, uyadideka mayezothi uTirelo lo mfana amphethe uyena ozoba inkosana, kodwa ade simbona ekhuluma nobaba wakhe ethi ubaba wakhe lezi zinto azenzayo akahambisani nazo ngoba akakashadi. Pho uzoba kanjani nenkosana uMpumelelo? uMpumelelo emqondweni wakhe ngiyabuza because nginokudideka. Emqondweni wakhe yena uyinkosana because mdala ukunoLwandle, uMpumelelo unama-plans okushada uTirelo before uVuyokazi. Yazi ngizwe kule interview eyenziwe ugogo uSikhotheni noMpumelelo, wathi uMpumelelo lo anengane naye osemlobolile, ukuthi angikho sure manje ukuthi ubesho lo nengane yokuqala okuVuyokazi ngoba nengane yaTirelo seyikhona, ukuthi kwishow ishow ishutha ngemuva kwesikhathi ivele ngesinye isikhathi. So wathi ulobolile, angisazi noma ubethi uTirelo or uVuyokazi. Okunye wathi uMpumelelo mayikhuluma noma wakhe echaza yena lokho okwenzakalayo, wathi phela umama wakhe engafuni ukuthi ashade, le ngane ezayo izoza kuyena. So ufuna ushada uTirelo kuqala, kodwa futhi noma eshada uTirelo kuqala ingane akakashadi. Hhayi angazi, yazi le yesiZulu nokuthi inkosana umfana onjani kuyangidida, kodwa-ke angisho ukuthi mhlampe iy'ngane azingaphathwa ngendlela efanelekile ngenxa yokuthi khona inkosana khonani. Iy'ngane mina ngolwami ulazi nangendlela engifisa ukuthi kube yiyona, ukuthi iy'ngane zonke ziphathwe ngendlela efanayo, zithole uthando kubazali, kungabi nomntwana. Ngiyakubona lokho kwe-role futhi kwenziwa ngesizathu ukuthi kuyoba khona hlampe oyobhekela ikhaya uma kuba nezinto ey'fana izinto eziyamacala kufanele ukuthi zithethwe ekhaya, mhlampe kuyokwaziwa ukuthi kuyiwa kubhuti bani, umalume bani, ubaba. Ngiyakubona lokho, kodwa iy'ngane nje kubalulekile ukuthi abazali bey'phathe ngendlela efanayo. Ngibuyele-ke kule nto ebengiyibuzayo noma le nto eyenza ukuthi mina ngidideke nabanye. uMpumelelo uthi umntwana lo wumfana kaTirelo inkosana yakhe, kodwa akashadile. Inkosana yakhe because umfana wakhe wokuqala. Yazi angazi, kanti inkosana kuba unjani? Ningiphendule guys, ma nizwa ngathi nani into enginibuza yona iyangidida, nami iyangidida ngoba into eshiwo ubaba uMseleku kuThando Nes'thembu neshiwo uMpumelelo ayifani manje. Nabanye abayichaza ku-social media futhi yona-ke ivele nje ingishiye ehlathini kakhulu, kodwa-ke uMpumelelo uthi ulindele inkosana umfana. Manje asazi ukuthi-ke uthi uzoshada uTirelo kuqala ukuze-ke
yonke enye into yenza ukuthi umfana qualify ukuthi uyena koyinkosana yakhe. Yo, khona bathi kuvuyokazi abuvuka ubuxhosa bakhe, angazi angazi ukuthi bachaza ukuthini, nami angazi. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye bye.